One sis awusinike one man rap yo phethe labo klama balahlumlenze ngefast la skora lama brand kushita kamphuze ngidakwe la phumela ama person hukuchiko plan demudle la mshani pick sports kanto wazo yena ophethe la have fans yaphuza siyantshuza siyagroover we buy fans yacruiser salute sidinuza we club nathi yaluza chiro wakho ngiyamudla think fans abuza ngitopia ngiyantshuza Thena bomrapper betrop lwabi siphula amakhanda abacwala ibhokisi khule ngiphethe ngiyasazi stoki sikushayile umntwana ngamanzi orange khulele farmer ngilibona ngikasi check of masweke ngesifundela istash ngicwele ngoputha amazumba ngaphansi ngicwele ngoputha izumba ngiliphansi jena ngizophasha bokala kajane ngizophuma boqhosha amakhanda ijupane ngizophatha abo stand secwadi idubane ngizophatha abo stand secwadi iduba gama ngizodesha kulevuka kuna speed ngizophusha lo mphando kushaya isipikile ngibafakela psycho bagoqe sengile bangitshatsha bangihlanga phila singile dala bengitshatsha mameno dala bengihleba mameno bethi ngizophasha mameno bashwebile ngisekhona mameno jika jikes phethe lokuhlanya ngivuka umdikheya nesmoke this paper go half of my pay ngiphushe le pima ngiwashe le pay kithi abantwana mangichitha savana sogcwala ihavana silale savana neskim sebanyana ngiphethe abafana lengane zaphana zongena amazana tanga ngiyarula le destiny check ama rapper la hostages kill ama buzz ngestrategy phethe of punching the case to the chair what's up So yeah, what's up, nigga? Yeah. Hey, nigga. Hey, man. Yeah, it's me. Yo, man. Yeah, it's me. Hey, nigga. Yeah, it's me, dog. Yeah. Endot. Yes. Kunethalente emgaqweni. Yeah. Isho ukuthini kwalento yekhono elingaka elicule idakamizwe nje semgaqweni nje sibekwa nje ungakayichaza ukuthi umfoka abantu. Isho ukuthini lento kwena? Because baningi abantu abanetalent abalapha emgaqweni cathi ngomunye abantu abangangifakazela since nawe nje uphuma emgaqweni kona mfethu yabo nje mfethu into kubuye mfethu yabo mfethu ngathini nje mfethu it's painful dog yabo it's painful especially mfethu dependa namakhona guess kwesinye isikhathi yabo kodwa bese lo mculo mfethu manje ngikhulumele omunye umuntu angazi mhlawumbe khona uthi sesestradini mhlawumbe kunezinyama issues mhlawumbe amanyama issues umuntu amlo mina esami story mfethu izinto ngisestradini but kodwa lento mfethu ihlezi ikhona iphila every day na time ukuthi ichoice engayenza ukuthi kuzobe artist hip hop artist futhi ekubeni ngakulandela lokho ayibona kusuka kulandela kwaze kwa over ayibona manje ngiyibona sesikhathi ukuthi nawo inkinga eneyikhona engabe ngicindeze yabo ukuthi kunako lokho ukuthi no yabo I have to fulfill yabo noma kunjani you have to fulfill lento kumele isifo nje it's a cancer yabona hip hop injalo mfethu yabona ngeke ngibone like baningi ngihlangana nabo ko Pinetown all over nabo fana emgaqweni fine they come and say freestyle ngibamba ukuthi kodwa futhi yabongibukele leyo yabo leyo nto leyo ukuthi ifake ngabe lo mjito uphushwa yini ezela ngabe uphushwa lento engiphushayo noma ngabe uphushwa mhlambe yabo mhlambe sami story ukuthi angazi ngikubuze lokho yabona kodwa sami story mina mfethu too much yabo it's too much because manje even if noma it's fine ngiyajebula yabo la kodwa iyabuya lo sense all the time yabo ibuya ngima senses all the time ukuthi no yabo so ngizama ukuthi okay let me suppress ngokuthi cha like angeke ngishaya idrug leso sikhathi kuyenzeka fine kuyenzeka ngoba phela vele inkinga ikhona nayo iphathi nayo impilo vele inkinga vele iyona yabo ukukhula nje bese kuyinkinga nje bese kahle hle yabo lona ukukhula nje kuyinkinga kahle hle angizoya kukodwa nje umoya umuntu nje impilo nje like general yabo akufani musakhulu usafunda isikole like yabo ubuka abantu abangaphansi ubona uma umuntu angaphandle inceke ngodonga ibhema ugwayi engayiluzwa yabo lona unokuthi hayi bo mina ngeke ngifane usafunda isikole ngeke ngifane nalo yami uyabheda lo yabo lona hayi bo mina ngifane awazi njani yabo awazi njani kodwa manje lokuthi angeke ngifane nalo ngoba usukungazi kodwa mase uqeda isikole yabo wangena phakathi in life waqala wakhula kusokukhula ke lo mase uqeda isikole especially manje kuphumelela into eziningi yabo like uthi uyazama nangasesikoleni kungaphumeleli hayi mhlawumbe ngobudomo ngobunjani uhlakaniphile yabo rise school yabo kodwa manje kugcine ngaphumelelanga kulo yonto kube khona option B ukuthi like no way okay like ngiyami hip hop artist yabo let me stick on that because na into engayazi thina amatheleni yabo lonto yanagcina inamathele nje like the time inamathela the more ishwe egazini lento yabo the more ishaya inhlizweni the more ishaya emqondweni ishetha nje ubizo lakho lolu ubizo mfethu because manje ukuba ngaba ngikho la kuba kulona ubizo eshwali yabo ngaba ngikho lana kuba into engangihluphi ngaba ngikho lana yabo lonto mfethu ilapho nje mfethu manje kwenzeka kanjani ukuthi ugcinele emgaqweni
gcina umgaqweni ngothini njoba ngisho ukukhula nje mfethu kuyi-challenge kuyijoko nako kodwa ngisho ukuthi kungidlulile kona yabo ya I'm smart ngiyazazi ngihlakaniphile and ngiyazazi futhi cha most abantu abaseyidakamizweni bahlakaniphile ngiyakwazi futhi ukuyilimit ukuthi like no disrespect is good mina ngenazo nje izitori engathi ngayixoxa kushona ilanga ukuthi ngangi because mina lento le ngiyithathanga ukuthi mhlawumbe like kule journey le ukuthi kize ngifike la kwa drug mhlawumbe ukulandela iteklolova okanye ukulokho nje yabo lonto kube khona nje inkinga ezincane ngoba ngihlalele ekhaya ngipractice hip hop fine ngihlanganisa lawo majoke ngoda ngihlanganisayo yabo inkinga zaqala ke lezo ke ze-challenge ukuthi isikhathi kuye-break out impilo like kwi-chance yabo mohlele ekhaya phela umsebenzi ngaqhamuki yabo uqhamuka nezingane yabo lonto nako ni-challenge eningi yabo nje fethu kahle hle nje honest into engayisho yonke kuyo yonke lento le yenzakala empilweni honest masikhuluma nje nabantu ngqongqo into esishayayo thina mfethu ukuthi sabantu emhlabeni we have million advisors yabo lonto kodwa none support yabo lonto none support yabo umuntu uyakwazi ukuadvise hey yenza ukuthi wena yenza ukuthi ukube kodwa mase kumele akusupport akakusupport yabo lonto isupport lekhaya edala ukuthi ngalokho izinto zibe ngazuthi sizithi yabo kodwa thina abantu abamnyama nje siphuma kuma background angekho right ungakufakaza lokho isikhathi phela noma ngisho uyayenza into thola ukuthi manje sheshe mase recognize isikhathi nala ukhona konke ku dismal nje feeling yabo ubona ukuthi kwa background ayikho right yabo thina sabantu abamnyama bonolwazi ke especially lento ufuna ukuba yiyona aba understand abanye yabo lonto nasemndenini naba understand akufani nokuthi ma baba bhuti bana emndenini ngifuna ukuba udokotela into ebonakalayo leyo yakahamba ye-UKZN ayo-register lokho kodwa mangizofika ethi ngenza umusic abantu bakudala yabo lonto simnyama thina especially enzula especially yabo enye into leyo like uthi ufuna ukwenza umusic bakuthatha nje ukudlala it's not a business yabo it's not a business, it's not a life yabo yabo iningi into especially ne-hip hop mfethu yabona labantu bakanje labantu bakanje abuka ama-music video angayiboni yonke lento le ukuthi iyimpilo yayilokho ningi abanye bethi iyabaphilisa yibo lonto ikanjalo nje nami ngeke ngaba sesimene esinjalo ngenza iy'nkondlo la khona ngiyifica ngisehlane yazi uma wenza umculo sometimes kunezinto ezikuphutha ngokuthi imali awunayo i-support awunayo ngikhulumela kule nto yokusupport ingane mhlawumbe umdlalo webhola mhlawumbe umculi noma abazali mhlawumbe bese beyifisela ukuthi ibe uthisha noma ibe unjiniyela kodwa makukhona lento etshalwe kuyena umuntu kumele siyisupport leyo nto leyo because kwesinye isikhathi bengiye ngifika ukuthi la ngifika khona sekudlala imali akusadlali ikhona uyayibona leyo nto leyo kwenzakalani ke lapho ngibuyele emuva kube ngangiweak mhlawumbe nami ngabe ngawele idakamizweni kodwa ngokuba strong ngakwazi ukuthi ngivuke ngiyithathe ngenze ezinye izinto okay awuchazele umbukele ekhaya ngapha umfoka bani lo uvelaphi ukhulelephi ufundephi amabanga aphansi ubumfundo onjani udibana ne-hip hop ungena kanjani ey'ntweni nje ezikubhema kanje ngoba ngicabanga ukuthi ihit yakho yokuqala noma ngabe kwakuyiluzi noma ngabe kwakuyini iyona eyaba indlela yokuthi wena namhlanje uzube lapho khona emgaqweni lo mbuzo unzima kodwa ngizowuphendula just like kodwa impilo yakho nokukhula kwakho uqala nje kwi-hit yami nje noma nje ungekuhlale kwi-hit uqala mina bengumfundo nje igama lami ngusibani mina ngusanele wakadlamini siba likhulu ngisalele nje Richmond yabo ngalo ngishifta-ke iy'ndawo yazi nawe umama nobaba bengahlangananga ugcina uraiswa i-single family yabo i-single parent yabo ugcina ukhula uhlala kwesinye isikhathi yabo uhlala ko-anti uhlala komamncane uthanda ukuhlala kwezinye iy'ndawo uyabo lokhu uvakasha lokhu uthanda ukuhlala lapho uthi bayakuthanda uyahlala lapho kanjalo impilo yomuntu omnyama uyayazi esikhathini sakudala kusho ukuthi ngikhulele nje ey'ndaweni ey'ningi nje ngikhule ngaye e-Richmond ngasuka e-Richmond ngaye eHammersdale kamamncane ngasuka kamamncane ngaye eNtshongweni kamamncane futhi namamncane futhi aze sakho umuzi-ke lapha eNtshongweni futhi ngihlala eNtshongweni kahle hle futhi ngifunde ngamabanga amaphansi nami ngongijika-jika iy'ndawo ngongishintsha iy'ndawo yabo ngagcina kodwa sengisentshongweni-ke full time futhi-ke nje
ya amabanga ngaqedela isikole wezomoya eNtshongweni like okay kwangenzeka ukuthi ngesikoleni kodwa okwestory se-hip hop ke nje okay isikole wasiqeda ya ngasiqeda ya mase ngibuyela kwi-hip hop ke yabo ya ugwayi awukazi uzoqala esikoleni ugwayi ngawuqala kudala ugwayi so mfethu iyona into esiyidingayo leyo why siyidinga leyo nto leyo kunesizathu kunengane njengamanje se-primary ezoqala indaba zokubhema ugwayi sifuna yazi ukuthi uma iqala ukubhema ugwayi izogcina laphi sifuna wonke umuntu relate asifuni usithathe phezulu that is why singafuni weqe indaba yasesikoleni ngoba ila okuqala khona yonke lento iyona namhlanje it's true yaziwa ngisho umbuzo wakhona honestly yazi into leyo engengithule ngicabanga yazi uyangibona ukuthi lento le ngizama ukuyifihla no honestly kodwa ngizoyikhuluma ngeke angithi sometimes abantu mfowethu banokungijaja mangibuza umbuzo mina angilalele angibuki la ngiyafunda mina ukuthi na abantu balimalaphi abantu bashayise kaphi yini kumele siyilungise so kahle kahle mina ucwaningo lo ngilenzayo akuyona isho this is not just a show ucwaningo lo ngilenzayo mina ingakho mangiqala uhlelo lami ngangifuna kube inkulumo mpendulwano kube ingxoxo kungabi interview kodwa abantu bangiphoqa ukuthi ngikwenze kube interview that is why sengimiyeka umuntu ekhuluma ngingayibuza izinto engifisa ukuzazi mina siyacela mfowethu sibuyelele emumva lapho waqala khona ngiyabona nje siza into itagwa iqale nina nje sikufunda nje standard 4 benginokwenzeka nje like into iqale nje njengezikhombe ngidlala uhlala because we raised by single parents siyabona like ngagcina ukuthi ngiyeka esidini la kababa Ngculusi yabo lento nje la ngikhumbula khona all the time nje noma nini ngiyikhumbula so qala kwami ngoba le nto leyo drug vele seze ngimdala ngayibuza ukuthi why mina ngayeke ukuthi nginale inkinga yokuthanda ugwayi yabo nje ukuhlupha ngase ngiyabuka ukuthi oh fuck into enzima ukuthi ugwayi kuyeke ukuthi vele lento lena iqale ngingakahlakaniphi ngiseyingane ngisa-under age ayibona ukhulele kuwo nje nge-4 ngasho ukuthi ngikhule kona nge-4 kahle hle enganakekile kodwa ngoba nazi lento emfethi indlela yo-stupid ngayo shuthi kahle before ngesikoleni yabo benginokuthi kanjalo futhi khona ubamncane wami wade wayegula yabo ehlala kwenye kaNgculusi ehlala kwenye bengimele njalo ukuthi ekseni before ngesikoleni ngimlayithele idamu cabanga idamu lenkantini yezo manje yabo nje leyo nto leyo nje sekumthetho nje ukuthi ekseni kumele ngilayise idamu lenkantini and futhi nginganako kulento yangibamba noma kanjani yabo ngiyalayisa nje aze ngatshela nomunye umfana mfethu wathi ubuyidonsa kanje lento le ubuyidonsa ngayidonsa futhi ngabona ukuthi yazi iyafana futhi into kade vele ngibamba nje vele ikoloni kade ngiyangibhema yabo kahle hle okuyimpoqo kuba mncane ukuthi hayi kumele ngiyenze lento ngoba ugogo naye futhi wayekubona lokho futhi kodwa futhi ngithini wayengaqhiza iqakala yibolona kuyinto nje yabo nami futhi kwangaba i-case engazi mhlawumbe kwakuyilento angibone ngazi mhlawumbe kumele kube i-responsibility ukuthi ngiyenze lento because muyintwana ukuraiswe nge-respect nangefear yokusaba umuntu omdala yabo lo mfethu kanjalo yabo until ngibone nawe uthi lento yenzeka lahleka lapha ngisafunda o4 5 yabo ngiyaqala ngo6 umuntu uthi 13 years sengiyabhema nje mina like yabo sengiyabhema ngikhumbula kodwa ngithi nginesiqalo sokuthi ngenze lento uma ngibona usibanibani ukuthi ayikwenzekanga njalo shuthi manje umalume uncle lapha influence honestly ukuthi phela umuntu osashona nesikhathi ngisho isikhathi more regret past ukuthi no like abantu asebashona angibayeke balaleni peace ngingababeka amacala yabo lonto ngibike mina kodwa like noma ngibona seyifuck wangilimaza lo muntu ebolona ngoba iningi izinto engangibona ukuthi seziyehla even nasesikoleni seziyehla sezinokuhlakanipha intelligent mase ngibuka manje sengimdala amehlo ukuhlakanipha ukuthi wakushala yabona shuthi nesikhathi usuqala ukubhema ukuhlakanipha kwena kwehla noma ngingakunakile phela ngiseyingane sengisho njengamanje kunomuntu ojethe usile njengamanje obhemayo njengamanje honest nje iyehla lokho nje kwehla ukuhlakanipha mina kahle hle esikoleni mina ngizokhuluma ivari indaba yokunje phela like ngiyancwadiza like uthisha mekhuluma like ukuthi ngizokwenza study guide study groups yabo angayingeni lonto mina bengiyilalela uthisha sho leyo nto ngidlalele ekhaya ngidlalele ngibuye ngakusasa ngiyibhalele i-test ngibuye kusasa ngiyibhalele ilokho nje i-exam leyo mntade ngiyiphila indaba yokufunda bengayazi indaba bengazi ngiyaphasa futhi at the end of the day yabo
Shuthi ashayeka labo uma angijwayezanga ukufunda mhlawumbe ayitshela mhlawumbe ngoba bese kumele mhlawumbe ngiqale base mhlawumbe sengise high school kube ukuthi mhlawumbe sengenza uhlelo oluthiza indlela engidalwe ngayo yabo lona ngabona ukuthi uyashayeka lapho kusho ukuthi futhi lento yabo uyaqala ngashayeka lapho ekuse no yasingena idrag eseqala isidlala indima yasithatha indawo uyaphuma esikoleni udibana kanjani ne heavy stuff udibana kanjani ne hip hop uyithola kanjani wena lapho futhi eseyikhona hip hop futhi yazi hip hop futhi yaqala kudala kuwe mina yabo mase ngirecognize sengijula sengifuna nayo sengiyafuna ngisho back entshongweni futhi asinoyidlalela thina ama track ye hip hop nje since sisakhula singa understand sidlala Kanye West yabo like thole like umjito khona umjito ohlala kamakhelwane la sihlala khona ekhaya kanjalo uthola ukuthi wene CD ya Kanye West yabo lo then Jesus was yabo sijwayele ukudlala yona masikanga uthola ukuthi yakhe endlini yakhe sithuthi siyovula sifedlale yona lelo khonje le tape le yabo lona sidlale kodwa nga understand lento siyenzela uthola nje like idisc esithandayo uyintshontshe lo uyilalela le yabo yagcina ingene kanjalo hip hop kumina ngithe nje sengifunda o6 ngathuka sengibhala nje sengino practice lento engathi kwayitonyana orilo khonyana yabo nje ngasozola nyana yabo ngathiwa sengipractice kanjalo sengipractice into iyangena lento le egazini yabo lona nje sengiqeda isikole nje bethu like okay kwangenzeka lokuthi umuntu afunde were ngana lokho uthi okay I have to stick kulento le yabo lona akistick kulento le because ngiyayibona vele iyaphila okay akinikele kuyona ke manje ngiqale phansi from scratch yabo ngiqale mina ngizenze mina and try to reach le level ukuthi nami ngizwakale right yabo ngoba ngiqale ngayishaya hip hop ayishaya sengiqeda isikole mhlawumbe phela 3 years ngizwe ukuthi okay fine ngiyeza ukuthi okay fine ngithwempu nabantu basho fine ngithwempu kodwa manje mina nginalokho nganelisekuma mangilalela ukuthi mina ngifuna into yami mangithi ngiyayidlala mina ngiyiphinde ka10 ngiyiphinde ka20 ngiyiphinde ka1,000,000 benginaleyo desire ukuthi ngifuna ukuba doper than everyone than anyone in this world yabo and futhi lokho I'm feeling it ukuthi I am yabo futhi manje zolongidla kakhulu kuyona uyivalele endlini kakhulu kuyona yabo uyivalele kakhulu kuyona yakhe le ghost akabe khona inkinga vele usaphila impilo yakhe ghost le ghost igcine senkulu yazi ngisho umuntu ebekulalela usenokubuza ukuthi ufunani la why usenathi yayibona lonto kuhamba kwesikhathi ke manje uyabona ukuthi seyaqgqilaza ke so challenge wayona ke le dream yakho ke nama lines washo yaseyakuchallenge nawe yayibona lonto honestly bese ngichallenge even nama lines bese ngichallenge mina ngisho ukubhala nje hip hop even now from the state engikusona ekunzima manje ukuthi ngabhala because manje ngiyazi every line ngawubhala uzongikhutha uzongibuza ukuthi ngikangakanani yayibona ngikangakanani so like ifithi kunzima yabo mfethu ikhona into shayela yona encane for now dog antu nengoma eyodwa ziningi like mfethu mina mfethu abolete ikholi ngenye indlela uzokhuluma iqiniso mina ikholi ngenye indlela mfethu lento lena mfethu angazi yabo nje bangisho nje like as this thing ikhula yangithinta kwezinye indawo yabo so like nje like I was a kid yabo battle kids like na every time the most I'm rapping like na kodwa there's a certain time like no I want to be myself ngifuna ukuzizwa yabo ngihlukile yabo ngifuna ukuzizwa ngiyimina yabo lonto ngifuna ukuzizwa like ngighost on top of the world yabo ngayilandela lento lena ngayijimisa mfethu phezulu kuba sengikwazi music I knew no angikwazi from scratch sengikwazi I have to start afresh ngijime more yabo manje nje yonke into iphelela kuma beats ne track ngoba i trap ihamba ngenye indlela lo music engiyenza mina like isikhathi siningi nje besakwazi ukuthi ngivele ngiflow ngeverse manje hamba nje you need a background then you say like and try ukuthi ufake leyo ghost le yabo lonto ihamba kanjalo yabo fake leyo ghost leyo khali base ngifake leyo ghost leyo any beat ke futhi any music ngoba music wonke mina like awungixaki yabo fake leyo ghost nje phezulu yabo lonto akusiyona into evele iqhamuka emqondweni inhlahla yabo iqhamuka le enhlizweni phezulu nasemqondweni na under my skin yabo iqale nje phezulu like what do you feel yabo ngaleso sikhathi leyo iziphi ingqinamba okwabhekana nazo mhlawumbe kwenzekani wayibona imbobo yokuphumelela noma awukaze wayibona nje vele empilweni yakho iziphi ezinye izinto lezi ade uyikhuluma ezayidinga support esayigcina ingenzeki obona ngathi izona ezaba umphumela ukuthi ugcine ungafikanga ndawo
honestly abantu abaningi abaphusha hip hop la kwangathi la KwaZulu Natal especially from Abdus even no Duncan bayazi mo underground khona la kuphusha khona itholele la amafemnyana ngathi bathi ku Facebook bese uthola uyalandela nokubuza le nto uzizwe like we celebrate la ku Facebook yabo lonto kamnandi ithelebo velebo whatever yabo lonto into kanjani angafika nami leso zinga leso like ku Facebook ngiyabona uthi I like into zami ziya trend yabo nasokhozini ngifike nakhona ngenze one yabo ngibone nje into zami like ziyahlangana yabo base kuvele sekuqhamuka leyo season eyinkinga ke yabo seceleni ngoba phela ukukhula nje in reality mo indoda nje akuyi ngokuthi ukanjani khona nje inkinga nje zasemhlabeni vele nje ezi reality ngqongqonqo ezishe enyameni yakho like yabo ezasi family whatever lezi classified yabo qhamuke zona ke phela kanjalo yabo ngesikhathi ngisafocus ekuzona yabo nala ku Facebook ngiyabona fine ngiyeza kamnandi even umuntu ongibonayo nje mina like uyitshena ukuthi ngiphumelele abaze abantu basemakhaya yabo like bayitshena nje ukuthi babone nje wazwakale radio noma ubonakala ephepheni usuphumelele nje phela yabo lona manje ngicina ubona ukuthi ayingeke iyangigqilaza lezi inkinga lezi eziningi ngalendlela lezi nokuthi ngiphinde futhi ngiphushe ngapha ngoba manje ila ngabona khona ukuthi the more ukhula the more responsibility kuba iartist bankulu yabo even na Facebook bengasakwazi ukuphendula ama message athize kunabantu engasachase nabo yabo sengasakwazi so like nje phethe ama notification angena benqwaba message yabo like ngibona ukuthi ayingeke lento leyo kanti ngisafocus kwenye into kusho sengikwenye into yabo like ezinye inkinga ethize yabo lona nakona ngithi ngisafocus ngapha ziyangokwanda ngoba isimo sifike isimo masehla sibe sodwa kodwa sibe expande ama responsibility yabo lona like nje mfethu into mayenzeka like ushayiswa imoto uma akho mezo receive ucenga ushayiswa imoto sibanibani yabo okay kwenzeke njani emva kwalokho sekuzokwe isimo ukuthi ushayiswa imoto kodwa mase kuzomela khipha imali ababone bomashonisa sekuyizimo lezi ezenzakalayo awundaleso simo yabo into kanjalo nje into eziningi ugcina ihlangana ngathi no music ngiyawubona so une responsibility enkulu eningi inhliziyo yami uyithathile umphefumulo wami yabo deep down angeke ngithi ukuma kancane kodwa futhi kinaloko kuphusha futhi ukuthi for isake labantu abajabula abasakwazi ukuba ngifonele mangilele abakwazi ukuthi bangithinte ngoba ngithi ngilele ngene icall yako yako show usibanibani ku Facebook yabo WhatsApp ufile like yazi ngiimportant kodwa manje lento akumele futhi idropheke kodwa manje futhi semthami indlela okwenzeka ngayo ngiyangiphoqa ukuthi ngisukuma kancane ngithatha ifocus ngala yabo kwenze kanjalo kuvele ngapha kuvele kwa dropa khona ke futhi lapho ke kuma page ami ke bese vela blockeka can you imagine hey wemfethu yazi emini kwabhavele ngaduma nje mfethu vele la blocka nama page ami ngathi la no vele bengisathi ukuthi ngithathe ibreak le break angivele ngiyithathe nje complete ungena kanjani ezidakamizweni lapho ke vele le drug effects yabo phela yona ke lapho ngesikhathi uhleli ke like yabo vele phela vele kase ngibhema vele inkantini angethi uyayiqale ngoba mncane vele brio khona wayefikile vele kudala yabo nosana ukuvakasha emakhasi yabo like sibanibani uthi ngifikile nginomjida vele okhulike mina yabo ukuthi uphila nolove stradini yonke indawo yabo yonke indawo ngiyaphila mina abantu bagcwala yabo lonto love yonke indawo mina umjida uyagcwala ukuthi uphile nami umjida okhulu yabo focus futhi futhi napho sikwenzeke njani afike lo mjida lona ngake nje dadlanyana singiphumelele esikoleni afika futhi athe bafethi yazi kuba madoda ilingo athe bafethi ngiphantile yabo ngiphantile now my scafe ngisiphethe at least the scafe and try 1 yabo hits try hits kwayinto ephela kanjalo futhi lapho yabo ngashifta ngayo kwenye indawo futhi entshongweni ngafika nakhona kwayiso leso wafika umunye wevele emlazi yabo ngo-2009 lapho wafika wazizwisa lento yabo sabhema insango emaketho yabo sakhona amaketho hayi ngiphinde futhi ngibinte engayinaki futhi leyo yabona mase kwenzeka le inkinga lezi ade ngisho zishoke lezi hip hop family mentors what and so on sekunalokho ukuthi ngeke angeke ngilokho nje ngayizwa le yanto athi ngiyizwe futhi yabo ngoba manje nama feelings ngiyawezwa yabo izinto mazingena under your skin yabo like ngathi yabo ngathola lo agufti lo ngethi uthi ngikuqaleke lo gufti futhi waqaleka kanjalo ke indaba yelelo
angeze ukuthi okay it's fine ngizoshaya lo sonto lelo fine unganakile vele usachile kusile fine angifune problem angisakwi break in life yabona ngisa release myself ukuthi ngibe free nje like ngikwi-zone comfort zone yabo lonto ngicamile zonakala lapho ke mhlawumbe la khona usuyiyekelele khona vele ngethama mhlawumbe ukuthi uthatha uchill ngicamile lapho yabo lonto zasuka ke lapho ke kwakubhema ke kwami kwakubhema till now uqala uyicontroller lento qala sitshela lapho isicontroller wena izinto eyakwenzisa zona ziningi izinto ezingicontrolile iyona into abantu abafisa ukuzwa leyo ngoba awungilalele mfutho kokugcina lolu hlelo lokuthi abantu bafunde if izinto iwungekwenzise zona uyayibalekela akekho uzofunda ngifuna umuntu ethayithatha iwungayibhema namhlanje ngoba ethi ufuna ukuchilla njengoba ufuna ukuchilla nawe azi ukuthi yini ayibizela yona angazi noma iyayenza sense honestly mina mfethu uba ngisho like bekumuntu edehlalele endlini honestly bengumuntu ongazulu yabo so like into engayisho ukuthi like before ngene nje kule topic le ukuthi ngichaze istory okanye izitori ukuthi ngihambe nobani ngenza ukuthi ngizophinde ngikusho lokho ukuthi asingene emadragini ngendlela efanayo khona ozongena ngoba elandela love ukuthi benze ukuthi bangakubo benze ukuthi ufuna ukufana nobani mhlamba ama role model kuyena yibona like ngizokulinganisela ngesibonelo nje into esimple la ngifuna uyibona ngiyazi nawe mhlawumbe ushisakela ukuthi ngifuna axoxe istory umshana ngifuna axoxe istory yabona ngifuna ukuyizwa yazi into engikhathazeke ngawo mina abalandeli bami abalandeli be-MPTV1 ukuthi ezinye into kumele yazi ukuthi as much so sinawana asifani yabona lento ngifuna ukuyela kuyona ukuthi like empilweni in reality nabalandeli I'm sure bazoyi understand lento engizoyisho bazoyi understand yazi nalento ekuthiwa isifo kuthiwa ingculazi bengculazi ngiyayibona ingculazi affectile abantu yabo baningi abantu aba-affectile kodwa bonke labantu aba-affectile akusho ukuthi bonke bebehamba indlela yabo akusho ukuthi bonke mhlambe bebewonomusa behambe bezwisa yayibona khona oyinkathi ehlalele endlini ephuma ubaba ekhaya ahlala endlini yabuya kodwa yamthola yayibona kodwa akusho ukuthi akukho angachaza yabo kulezi masekusona yabo akayedwa futhi kuleyo lokhu nje yayibona so sinabantu bangithi asifani yabo istory mina yimina yabo uqobo that's it uqobo no iyayenza sense nenhliziyo yami nomqondo wami nenawo yabo ngoba isikhathi mina ngiyabelieve ekutheni I have to go past and tell you ukuthi I was like ngenza ukuthi ngenzani even now istory ukuthi vele ngilana nokuthi vele ngichaza ukuthi how I'm affected by drug yayibona kuyisona story funa lesa khona i-present few story khona iziningi nezitori ke emhlabeni uyazi nawo ama-movie uyazi nawo khona ama-movie ayi-past obani action man khona nama romantic nama lokhu ema-movie ke sewonke kube khona i-movie eyinawo nje talk about the future that's is me yabona iyona ke leyo ke mina ke leyo yabo ukuthi mhlawumbe ngachaza ukuthi mfethu like mina ngahamba ngayongena endaweni ethize yabo lonto kwalento iyangibreaka mfethu yabo but at the end of the day it's reality man it's reality this is a reality show man i-reality show le yabona mangitshela umuntu mfethu ngivula amaphiko mfethu ngikhuluma naye ngimtshela ukuthi aspendi lutho la sikuletha njengoba kunjalo washo mfethu iyona into engikutshela yona leyo abalandeli be-MPTV1 mfethu abafuni ukufihlelwa futhi ngeke usizakale if ungabatsheli lento abayifunayo because at the end of the day kunomuntu ngokufa kwempilo yakho akumele kufe impilo zabo bonke abantu unayo ingane I have mawucabanga kulokho sokukhulumile ingane yakho mangathi uyayibuka lento sikhona nesifunda ngasithola ngewona unikwa ithuba njengamanje lokuthi ukhulume nabantu ukhulume nanengane yakho ubaba enganeni yakho
kodwa wena kunezinto sabu kuyikhuluma. Imali lento kumele ibe kabili, kumele ngixoxe istory then mase ngifakile sina the end of the. Yebo. Okay, mina phela nami mfethu njengoba ngisho ukuthi ngumuntu ehlalele endlini yabo. Iyakhiphi ungangeke ngakhiphi Yeah, ngafunga yeah, nasi siyaqala phela. ngeke ungantshontshe futhi Yeah, ngiyabheja yeah, nginika yeah, na iphone yeah, yami ngeke ungantshontshe mase ungena. Like mfethu yabo phela ezinye izinto mfethu honestly njengoba ngisho ukuthi ziyeyibaleke yabo impilo mina izinto zami ngizenzele ziyabaleka. Ubalekela ukuthi ukuqala kwakho nje ukuyoganga uphela wena uyabona ukuthi umuntu ongadalela ukuganga. Yes. Kodwa ukuqala kwakho kuyinika nje ukuthi ayifuseka ukuthi ngeke khona ngeke ulikhohle lelo suku lelo. Futhi wena ungakhohlwa usuku oqala owalala ngalo nomuntu wesifazane. Ungakhohlwa umuntu oqala owaqala ukulala naye. Uyawazi umuntu oqala ukulala naye wena. Hey, yeah ngiyamkhumbula. Akekho umuntu ongakhohlwa umuntu oqala ukulala naye. Futhi wena manje awazi ukuthi ukuntshontsha waqala kanjani. Akulula bezongitshontsha mfethu ukuthi vele phela before ungaqali ungavele bengitshontsha yabo kodwa ngiseqalile. Kuyakwenzeka for isecurity ngikona kuzwakala kanjalo kodwa for mina uqala wami ungitshontsha nje empilweni yami nje. Futhi kahle wena usithethe ubuvele usikhotha. Cha into engifuna ukuyisho ukuthi uqala wami empilweni mina ungitshontsha kwami kwenzeka kanjani. Okay. Uqala wami nje ukutshontsha mina ngaqala ngiphumela ukuhlanganisa ikhompyutha ukuthi ngenze music nomngani wami. Leyo nto ayiyona inspiration komunye. Yezayo kokawungaki. Sengikule stage usengikawungaki manje ukuphuma kwami ngiqala ngiyontshontshwa kawonke. Yazi untshontshelwa ukuthi ngifuna ukujephula roster yabo lontozi. Ngaphuma nje ngafika ngangena emzini womuntu fethu ngathatha lonke ngithathayo. Bangasezona into eyitheni yabo lonto. Umshini nje yabo yokugunda nje. Ngayithatha nje fethu kodwa ayibinto engajampile. Yabo into enike ngizenzela ayijampanga yabo lonto. Kodwa nje ukuthi ingisondezele ethunini lokufa kuningi ngikubonile mina estradini yabo. Njengoba ngisho instead nje yenzeka ukuze ngithole kahle as a much I'm a cool guy yabo lonto. So bengikwazi ukuthi mina ngikwazi ukuthi ngihlale nabantu abayidayisayo bazongigcina la kwesokuphosa kwesaba yabo lonto. Ngicine sengidalele yoba yibona solo kanjalo bagcwele ngemashami ngidalelwe yibona isikhathi esiningi. Kodwa nalapho futhi ngoba yibona ade bephatha bekudaleka izitori ezinzima yabo lonto. Njengoba bephatha ngisondelena nabo iduze kanje kuzokwenzakalani kubona yabo. Into ekanjalo ke izinto ezishaya. Yabo. Uyafuna ukusizakala empilweni yakho. Adu phezulu. Uyazi ukuthi makusene izinto sabuku uyikhuluma usuku ungakazi ukusizakala. Ngiyazi phezulu. Yabo. Mina nje mfethu kahle hle mfethu ungitshontsha njengoba ngisho kade ngihlala eGhetto from eGhetto mfethu ngibhekelelwa wamafia la wasuke edayisa ngaleso sikhathi. Ubuwagoqa ngani? Ngerespect nangokuthembeka nangokukhona. Mfethu usho ukuthi nje uma ngaba nomuntu othembekile ohloniphayo nje ngihambe nje ngiyohlonipha. Ngiyaphatha lapho. Istaff. Ngiyasiphatha Uke wadayisa nawe? Ngeke ngadayisa nami. Iyona indlela obukade wenza ngayo. Yeah. Bengidayisa nami. Yabo. Zenzeka futhi izinto. Yini ke yakwenza ukuthi ugcine uhlala emgaqweni? Kona kwenzekile yabo bashonile abafethu yabo khona ekudayiseni yabo nje kwenzeka into eziningi. Awusitshela isigameko esisodwa nje sake senzeka mhlawumbe ungekho noma wasenda ukulambisa khona ekudayiseni. Kwakunzima lapha mfethu yabo nje phezulu. No, ungakhandisi. Ukuthi lento ikhandi ukuthi iningizana isibindi yabo uyayihlala nombona ukuthi uzobheda mfethu yabo. Kahle yabo. Okay, yini ke yakwenza ukuthi ugcinele emgaqweni? Ngoba phela mawuthi uMr Nice Guy njengobusho. Yini ekwenza ugcina ulala emgaqweni manje? Yini ekhiphe ekhaya endlini? Njengoba ngisho ukuthi pressure mfethu mayiningi yabo mfethu. Efamily mfethu ngizoba realistic into engiyifunayo mina. Yabo mfethu into engiyifunayo i-reality in life yabo. Ne-nature in life. Nomphefumulo yabo. Mina umuntu ophila ngomphefumulo all the time. Sikhokho. Mina yabo. Mhlambe na futhi ngeke ungunderstand njengoba ngisho ukuthi like indlela mfethu mina ade ngenza even khona la ade ngisebenza khona ngisebenzela khona eyadi yazi even uGqonqawa lapha ngibhema ubekwazi ukushiya imali ngisho 400 ulapha yazi bengawuthathi ngisho umdukele bengifika mina ngumlokho nje ngithi tsonayo imali yakho yabo ingibuyele senkade umqondo ukuthi ayifakwa wayingalala wayingadali kanje kodwa ngibona ukuthi angimina lezi zinto zasestradini ubani bani angimina
ngiyikhulise mina ngale ndlela engiyikhulise ngayo kahle kade ngena time ngenalokho nje umuntu uzobe mentor yami futhi lento yagcina nje ngikhule ngendlela yami ukuthi olova bayaganga abenzani mina ngiyakwazi ukuyilimisa no I'm not good for that good for la hip hop ke be fatherhood kumina ukuthi ngibe yona deal ngimina kanje yabo noma ngibhema idrag ngihlanganisa isikhathi ningi mina bengihlanganisa futhi sekukasi nangokulokho nangokuphanta ke into eningi ngiyakwazi ukuzenza mina yabona akusho ukuthi uyohlezi untshontsha kusesikhathi uhlezi uganga yabo ngiyaplasta ngenza zonke izinto kade ngidla nje ngalokho kamnandi yabo into eningi nje handyman yabo ngiyakwazi ukuzenza khishwa yini pho ekhaya ngikhishwa into eningi nje anokunje phethu njengoba ngisho family matters classified into eningi phethu ukuthi sigezwe usiyangidida mina lento ya classified yabo kuzoba reality yabo kunezinto bethola ukuthi like makhulu njengoba ngisukukhula yazi ngazalana kanje wena ulama abantu ulamusisi wakho ubani kodwa manikhula angeke nibe abantu abafanayo especially mangakhulanga especially mhlambe like noma kuthiwa nikhule ngomthetho wodwa kodwa ekugcineni nizobona ngendlela engafani lana khona nendlela enizobhilivela kuyona yabo yeah especially ema families into ngicambe beyishaya ikona lokuthi sibhilivelaphi maningeke nenza into eyodwa efamilini yabo kwesinye isikhathi kuba khona ukuhlukana kwembono ukuthi mina ngiyiChristian mina ngiZion mina ngwamadlozi yabo lonto yeah especially impilo yomuntu wena phethe sikhule endaweni eyodwa impilo yomuntu siyayazi imvelaphi yayo yabo lonto yeah usolo manje ukuthi ezinye izinto zehla kanjalo ukukhula njengoba ngisho ukukhula kunezinto ezehla zizwakala ukuthi zithi mo ezinye uyibone ziza kanje uthola ukuthi manje awukwazi mhlawumbe wena ukuthi uyisolve out ngesimo sokuthi ikhanda eliphethe le ikhaya libhilivela kanje yabo lonto wena ke njengomuntu ke osakhula ngeke usukulethe lento le mhlawumbe like umama uyikholwa mina then into zami mangijula yena uyikholwa ngendlela yakhe mhlawumbe uyikholwa ukuthi mhlawumbe ubalekele into ethize kodwa ngeke ngisho kakhulu into eningi yabo yeah mina ngiyabelieve like ogogo bayafika kumina like they told me yabo into enjalo ukuyi-introduce ekhaya kunabantu imajority ekholwayo yabo kuba inkinga gcina dala i-confusion yabo lonto dala i-confusion lemayidaleka ikubona ukuthi lento ayina space ukuthi ngayifaka la yabo kodwa manje iyona efanele ngabe iyadlala kodwa manje anginayo indlela ukuthi ngayifaka yabo lonto obviously the more uyazi the more futhi izokuhlukumeza nayo futhi yabo ukuthi ngiyile nto lefana bengiyayenza fanele ngabe iyafaka kodwa manje ayenzeki uthi ngilinde iminyaka ngizamela abantu ukuthi ngiyifake kubona uzama ukuyifaka kuthi ayingeni iyistress ke lapho vele yabo kwafika umnqobi la yes wathi wayeliwele kwashona iwele lakhe wathi uma wakhe uyakholwa ngoba esemgaqweni ngoba uma wakhe akamenzelanga into zezulu kwafika enye insizwa lapha ngiyikhohle ukuthi ubani uzakhele eyibiza ngoZakes yathi ngoba isemgaqweni izinto zezulu uwe usemgaqweni ukhala ngezinto zezulu mina ngisakukhombisela ama beliefs yeah ngiya understand leyo manje sengikhala ukuthi mina why bonke laba bakhala manje ngedlozi bephelele emgaqweni laba bakholwayo besala endlini no ayikho lento about ile doze yabo lento le phethu I'm not about ukuthi mina ngiblame ngikhuluma about ukuthi ama beliefs enu manje semndenini yabo mase izinto zakho wena ezinye izinto kumele uzenze hayibo lona endleleni yakho wena kumele uzenze ubone ukuthi lezi zinto lezi indlela engiyiyona njoba mina I'm a hip hop artist akekho ekhaya umunye hip hop artist akekho kwaziyo nasemlandweni angikaze ngizwe ukuthi khona wakwathanda lento engiyithandayo okokuqala lokho yabo usuzozwala ngala nase side lokuthi hey hip hop ekasathana yabo mina this time mina mangivuka ekuseni like umkhulu like mshana yamkhulu le nkosi oyithandayo oyikhonzayo uyojabula ukuba nayo igcineni like yabo la umkhulu uthini yabo sindawo vele ukuvuka siqophisane ngamagama yabo awu umkhulu isho ukuthini manje la lento yenzayo lento iculayo hayibo isiyangaffecta ke lapho ke hayibo
lento oyenzayo wena uyithandayo uyiculayo wena lento ayikho. Okay, ngicela ukubuza lapha mfowethu. Ngifuna nawe ube neqiniso. So why most yabantu abangena ku hip hop ko rap ephelela ezidakamizweni? uMT uyafa izidakamizwa. Sengikhuluma umuntu okuTV ke manje. Uyabheka udakwa insango MT. Why kwase ku Amanda la wathi Amanda wayelalela Jay-Z J Cole laba abantu othi uyabalalela uAmanda Khanyile uthi usola ukuthi yona into leyo eyaba influence uthephelele emgaqweni uAmanda ukhona la ku MPTV1 ngaphakathi umunye futhi nawe ungizela bakhona nabafike beraphe la abaphelele emgaqweni why bephelele emgaqweni abantu balemculeni ilalelayo mhlawumbe nomuntu phela phezulu uba ngisho ukuthi imumva lakho mfethu no kunabafana njengamanje asakhulumi ngemumva bahlale bencike lapha baphuza lento ekuthiwa incika badla amazeni babeka amabhluku ngaphansi kwezinqa balalela lo mculo ngihlezi ngibabuka nje ngisho ukuthi lokho kuyophelela ngaphansi kweMPTV1 ngoba njengamanje bayisikhokho manje akekho batshela njengamanje yabo nje mangidlule eduze kwapho bayibonela impatha ekugcineni bogcinela ezandleni zami ngenxa yohamba balihambayo uma wena ungaba neqiniso why most yabantu abakholelwa kulomculo begcinele izidakamizweni angazi kufana nereggae kodwa phela bafa insanga abantu abalalela reggae kodwa ibelief yabo labo mfethu kodwa asingayini ngoku-music we-hip hop asiyeni nje ngokuthi iyouth nje mfethu iyouth insango nje into esetshenziswayo njengoba nje futhi iyasetshenziswa fine no-music phela uzwakala kahle futhi esenesikhathi uma uzoba iqiniso yabo music uzwakala kahle mfethu ushayile inkantena nelokhu nje noncika babo labo uthi angikwazi-ke koncika nokulokhu nje kodwa nje inkantena ya nanokuthi phela kwezinye indawo mfethu angazi yabo nje isitori senkantena mfethu angifuni ukugxila kusona kakhulu yabo ukuthi sisukaphi yabo uyazi ukuthi mina ngikutshela isimanga seku-wrong lento oba ngikhuluma la ngaphansi kwalo mabonakude yazi inkantini yayi-right yikho ukuthi manje isiyindlela enhle ebheke ungeni masikhuluma iqiniso yayingcono ngoba abantu babelala endlini babelala ekhaya kodwa manje isiyimbi ngoba isiyindlela ebhekwe ungeni ngiqamba mama Amsikhoza lokho futhi phela phela kuba yinkinga noma ngisho i-drug ekugcineni. Okay, shuthi wonke umuntu onenkinga mhlawumbe ungam-advise nkabe yami ukuthi akabheme. Cha, ngam-advise. Izwa. Phela ngesikhathi esikhula. Izwa ngesikhathi esikhula ngesikhathi kunama habits vele ngesikhathi esikhula. Yonke indawo na overseas inkantini nje ubona ngama shows yonke into nje yabo. Thola ukuthi like ini experience nje yokukhula yabo. Futhi most engigcine salele lapha ngesikhathi esikhula siyenza lento futhi nokukhuzana mhlamba ngazi ngathi kanjani nezingelosi mhlamba ngazi nani noNkulunkulu kunabantu sizagcina sebayiyekelela lapho ngaleyo ndlela le yabo kodwa kube kubona ukuthi bayalwa yini. Okay, nanku ukumbuzo enginawo yini ke thina kumele senze njengabazali mayikuthi istage sibenzisa lento yini okumele senze njengabazali ukunqamla leyo nto leyo thingabe senza ngoba imost yabo basala khona lapha ngithi bagcina bengazathi bedlubulundele bephume kuleli demon yini thina kumele siyenze njengabazali emfethu kodwa thina ziningi into ezisilekhelayo mangibheka thina mfethu le nto yenziwa abantu angithi yipi liyona leyo lokho nje le activity ye drug ngicamisa into eshayayo yazini empilweni into ngiyirecognize nanokuthi ngiyibuke ngijulele into eyashoda kuyo yonke into from esikoleni till universities yazi kwakumele ube khona into ecompensatory bese into eyenziwayo ukuthi like uma ufunda from uqala ka first year uyingane kube compensatory ukuthi kube khona isifundo nje bese esikhuluma about umuntu ukuphefumula kwakhe nemicabango yakhe nenhliziyo yakhe ukuthi ikupha kumele kulalele okusemhlizweni nokusemqondweni ngicamisa i-confusion ilapho kumele like isifundo ukuthi ngathi mhlawumbe kumele kube mhlawumbe humanity ukuthi si-understand umuntu ngqo impilo ingakabi khona siqale si-understand thina sabantu ukushaya kwegazi ukuthi kusho ukuthini yabo inhliziyo uma ibheat isho ukuthini yabo ngoba sabantu kwesikhathi siyazi ukuthi siyaphila sabantu nje siphila empilweni kodwa thina asifazi kodwa siyadwanguza yabazi ile nto ebishayo bese ileyo nto engicabangayo mina kunje like umqondo womuntu ucabangani inhliziyo yomuntu icabangani yabo ukuthi azakheke
ayikho i-subject enjalo ezinje intro what is a human being mina ngithi yabo mina angcono kube bekuzoba nezifundo esiya deep ngezidakamizwa thoroughly sikhulume ngezidakamizwa kusuka nokuhlala ngazo ngoba iyona enye ye-major issue esinayo la eSouth Africa yeah yabona nje ngoba wena useyidakamizweni ungomunye babantu engicabanga ukuthi kube mhlawumbe bayithola lezo fundo wayothi mawucabanga yes noma wazi ukuthi wenzela umalume wakho kodwa uyatshela esikoleni ukuthi this is wrong yeah it's true mawucabanga ke yini kumele yenziwe ezikoleni ukuze izingane zigwenywe ukuthi zibe seyidakamizweni ngoba lezi zingane eziseyidakamizweni ziphazamisa nalezi ezingekho ezidakamizweni ekufundeni qinisile ke lapho ngokucabanga kwakho yini kumele yenziwe othisha yini kumele yenziwe uhulumeni ukuvikela lezi zingane zona ezingalingekanga mfethu ngicabanga umthetho omele uqine mfethu kanjani akhona nje ama security umthetho nje mfethu like ukuxegwa kwawo mfethu usho kuba khona kwawo phela ukuthi akhona vele namaphoyisa yonke into nama-security ngasho ukuthi akhona kodwa kuba khona kwawo akusho lutho umthetho uma ungaqinile yabo kusho ukuthi umthetho awusalandelwa kahle hle yabo umthetho uma uzoma mfethu bese kuphuma isinqumo ngempela ngomthetho mfethu angazi mfethu kona umthetho otshekile phela umuntu ulandela umthetho yabo umthetho wakho umuntu ayikho enye into mfethu yabo lonto manje siqiniswe emthethweni nje becala ukuthi kuyabheka kubona wena ku-actelwe phezu kwawo yabo lonto ngalokho nje nga-right maze actelwe phezu komthetho yabo ngisho yonke into iyashintsha uma kunomthetho even nasebhayibhelini uzuba ikholwa kumele ulandele umthetho nasenombolweni uzuba isigebengu kumele ulandele umthetho sibona ngomthetho ukuthi hayi isigebengu sibona ngomthetho olandelayo uzusho ukuthi umthetho uma ulandele uba yileyo nto oyileyo nto leyo yabo ngabe ukuhamba uhlala ugcogcoma ngesikhathi usemncane kwaba namthelela mona empilweni yakho hayi funda into eziningi nje mina phezu funda into eziningi nje okuhle okubi ya nokuthi abantu bayasacrificelana nokuthi abantu bayafundisana nokuthi abantu bayathandana awuzuthanda uma wakho okuthandayo kuphela uma mncane wakho uyakwazi uba umama stepfather sithandana nomama mncane wakho siyakwazi ukuthi sibe ubaba kuwena yabo bakhona ababa ubaba kumina yabo ngabona ukuthi hayi fine njengoba nje yilokhu nje ispace sababa nje ngeke ngisho ukuthi ngiyasifila ukuthi mhlambe ngathi hayi ngoba ubaba ngede ngenayo lapho angizange lokho nje igcwalisekile nje leyo ndawo neso nje like ya fundile futhi okuhle bangikhulile ngaze ngala kanje futhi anginazo ngisho nezikaza kanyawupe oyikaza ka drug yabo kodwa lokho vele bekusinqumo sami ke lokho yabo ukuthi no ayethu yini yakukhipha ekhaya nje bese ngifuna nje ume nje uthi nje mpo nakho kwangikhipha ekhaya ayikho umuntu ongavela ashiye ekhaya mfowethu ekhaya mfethu angiphumele ekhaya mina mfethu nanokuthi kahle hle ekhaya amafamu yabo like honest manje emakhaya mfethu yabo kahle hle nayi drug inomthelelo ekutheni kungaphanteki lentweni emakhaya yabo lonto nokutholakala kwayo yabo kube ixabiso eliphezulu yabo lonto into ezikanjalo nje mfethu ngicela ubonisa la ngiphila kanzima ngiphila kabuhlungu futhi nanokuthi angithandi ukuthi kubantu kade ngiphila nabo bengazi ngomunye umuntu ngishintshe futhi kubona ngibo omunye umuntu special leli qiniso yabo lonto iyona leyo mfethu yabo ushaya umthetho angiwushaya umthetho manje yini lokhu ugudla ngakhona cha phela ngikhola estradini from a ghetto mina mfethu yabo from a ghetto mfethu yabo lonto so ilingo yakhona mfethu shuthi ne-environment ophuma kuyona inesandla ukuthi ugcina le zidakamizweni njengoba ngisho mfethu ungapheli ne-population mina kahle ya ngasho njalo kodwa nje uqala kwami nje ukuhlala ekhaya nje mfethu yangena ngale ndlela yangena ngayo ngasuka lapho ya ngathanda i-hip hop kwenzeka inkinga kwathesteka le drug yini le nkinga lena nje mangahlala inkinga zomndeni ugcina usichazela ngengozi yemoto hayi bengisho nje yayenza sense yayenza sense cha nje bekuchazela izibekezo lesa sikhathi eziqondeni nami nje ngicamukubekela ukuthi okay mina I'm a drug I was there ngenza nje ngathatha uchili kwenze njani umphakathi ukuze uyivikele izidakamizweni ucabanga ukuthi singayiqeda kanjani izidakamizwa
mfethu yabo mfethu kahle kahle mfethu umuntu oyibhemayo lento mfethu kwesinye isikhathi uma usungene kakhulu lento ayekho umuntu othandayo mfethu ukuyibhema honest akekho umuntu yabo uma ungathatha nje noma i-tape record ulalele nje osinawana nje like behleli nje egethe uzokuba record nje uzozwe nje language yakhona ukuthi negative ayekho umuntu oyifunayo lento le mfethu yazi ngisho isibhema ayekho oyifunayo ayazi ukuthi ngize ngithule mina ngiyarizina ngiyakwazi ukuphuma mina yoba kutshena mina ngiyakwazi ukuba outside mina ngikwazi ukuyibuka mina noma ngiyashamed of myself kodwa ngikwazi ukuyibuka mina ne-environment ngikwazi ukuyibuka ngi-outside the box yona i-live inside the box ayibona ngiyibuke ngibambe yonke i-environment yakhona sesikhathi makubhenya sikwenzakalani ukuthi i-happiness ikhona yini yabo ngibamba ukuthi yafani yenziwa lento ukuthi akekho ne-happiness yayo akekho buka akekho umjito ongafuna ukuyiyekile lento ukuthi angazi kwenzakala njani mfethu kule life le njengoba ngisho mfethu kodwa mfethu nje mfethu ama-chances angazi ngathi ineshodayo kodwa nje mfethu akekho umuntu ongafuni ukuyiyeka lento umuntu babalise mfethu babalise ubone ukuthi yazi ukuthi lento le ayekho umuntu oyibhema kodwa manje iyabhemeka kodwa ngicabanga ukuthi yazi into eyinkinga ngoba vele nje into ey'ningi sizenza vele singathandi into ey'ningi vele elifini nje mfethu even ugwayi nawo usuqala yabo like into ey'ningi uyiqala kanzima into ey'ningi empilweni siyiqala kanzima yabo lonto ngisho ugwayi isikhathi uwufaka mfethu uze uwuthande kodwa usuke yabo like ukuchela yabo uyawufaka lento ude yakuchela even notshwala mbubi kodwa you see into ey'ningi nje ngazi mfethu sizenza nje singafuni ngathi sikhombekile kodwa manje ayikho futhi into esikhombile kodwa manje angazi yabo zi-toxic kodwa like yabo siyayijikijela emzimbeni yayibona angazi mhlawumbe i-nature mhlawumbe yabo ngicamzi i-nature mhlawumbe phela into lenza ngayo uma uhlangana nomuntu oyekwazi u-right ushaye i-hip hop ususesimeni esinjalo kuyaye kuthini kuwe honestly mfethu kwesinye isikhathi mfethu phela yabo mfethu njengoba ngisho ukuthi I-live by soul mina ngeke ngitshela kwesinye isikhathi mhlawumbe kusayiyona i-history le mhlawumbe kusamele ngiyichaze futhi mhlawumbe ngoba ngiyinika ukuthi vele ngiyofela khona la angazi nginika nje mina ngingasinawane forever ngiyakuthanda ngiyalokho nje every time ngiyazi every time anytime ngizophuma yabo so kodwa ngeke ngisho ukuthi okay mawukuthi safani sengiyaphuma ngiyobe mhlawumbe angazi mhlawumbe kuyobe sekuyi-story engingasichaza yabo lonto leso ukuthi okay sifani kwenza ukuthi nokuthi yabo mhlawumbe nami khona i-story engingasichaza phela there's a behind kune-stories behind wonke umuntu yabo kumele asichaze yizona lezi ey'suke izelwe la kodwa lezi wena uxumaxuma uyaxumaxuma wenzani uxumaxuma wenzani ngike sathi ngiyakuchallenge uyaxumaxuma uxumaxuma wenzani honest mfethu yabo mfethu uma ucabanga mathu ingane yakho idlula through isimo wadlula kusona wena ukuze ungene ey'dakamizweni ingakwazi ukuthi ithole isifundo ayi uma ingadlula la ngidlule khona angeke isurvive mfethu angeke isurvive ngithanda nje iphile nje mfethu yazi ukuthi nje neyami ingane ngokwami mfethu ngithanda yazi uNkulunkulu izontela isonto mfethu isingahlaselwa-ke izimo-ke ethize zempilo kodwa nayo nje mhlawumbe i-understande ngobiyona yabo lokhu kodwa nje mfethu ikona ngiyifisela kona yazi nje lokho engafisa ukwazi okunye oba inkinga ukwazi yabo ufuna ukwazi yabo nokufuna ukufunda yazi ukhulumisa komuntu oyokwazama ukuthwala wahluleka ngikhulumisela nje komuntu oyokwazama ukulanda otikolosho walanda iy'gubhu ehluleka ongasafuna impilo bethu wekwayizanga lonto leyo angazi yimbo cha impilo nje engirecognize ngayo ngirizina ngayo yabo mina mfethu impilo ngithatha izinto lezi yabo ukuyishaya ngiyakwazi ukuyixeke mina ngiyakwazi ukuyibona ukuthi okay nganje am powerless I'm like this ngikwazi ukuyi-explaina mina at the same time futhi ezinye izinto ngiyayibuka amazenzeka yabo ngiyi-understand futhi yabo uku-understand ukuthi njengoba kwenzeka kanje lo muntu enza kanje ngoba kanje yabo kuye kube khona kuthiwa abantu hhayi lo muntu mhlawumbe like ngeke sibone lo muntu othwele yabo kuthiwe hhayi lo muntu lo akondli kubo bukunemali engakanani yabo fine mhlawumbe imithetho yakhe isho njalo kodwa-ke sengiye ngibuyele back to square one ukuthi njengoba abantu besho njalo ngibuyele kuthina-ke thina esiphila holike esingathwele ngibone nathi amaphutha ethu ukuthi kunabantu emakhaya abawothisha abayinto ethize still abangabheki emadladleni ayibo loo nto ngiyibuye kanjalo ukuthi nje le nto le nje
mix masala. Mix masala nje umuntu nje udalele umuntu nje mina leyo nhliziyo unaleyo nhliziyo yakhe mina lo mqondo wakho unalo mqondo wakho ongeke ukushintshe wena yabo lo nto yabo angazi mfethu yabo lento le mfethu ukuyifundisa umuntu ngisho ukuthanda uyayifundisa mfethu yabo ukuthanda akuyona into elula yabo kodwa uyakula ubusuku nemini into elubusuku nemini ngiyafuna ukuyithanda lento ingathandeki usho njengoba wazi nawe kodwa mfethu ayibona ngazi ngayichaza kanjani ungathini enganeni yakho iyabheda idrag angathi nje amazwi nje sawusonga enganeni yakho iyabheda idrag mfethu iyabheda ungathini enganeni yakho yeah njengobaba manje awukhuluma nengane yakho manje khuluma nengane yakho manje uyangibona baby okwamanje hayi ngeke usikhotheni kababa lokho ukhona ubaba ubiza ngene ngo baby phela iyazi mina bethi yabo usikhotheni kababa cha phela mele yazi wena ingane wena yona ngamele ube nengane wena yazi ukuthi kunabantu abangithi abakhulume nezingane zabo la umuntu avela ashintshe umuntu abona ngavela ubaba mina it's how baby na ungathi isimuthi ipuki mina ingane yami ithawo bese ngidlala kayo nayo yabo ingane yami nje bese mina iyangithanda nje bese yabo every time yabo nje bese akukho lokuthi esibani bani yabo nje iyazi nje bese kodwa uyabona manje mawusoze emgaqweni ukuthi iyalahlekelwa too much yabona kumele ubuyele emuva yoba ubaba ukuze ingaweli nayo idakamizweni mfethu yabona uma thola noma isupport ukuthi kwenzeke lento wethu yini ufuna ukuthi yenzeke ufuna ukusizwa ngani mfethu aningi ikinga ukhaphezulu ngiyafisa mfethu I don't know if you know how powerful is this shit you are doing, man. It is, dog. Are you nigga when you're a nigga? I'm nigga. Hey, nigga. Yes, this shit is powerful, man. It's powerful, yeah. I'm having a lot of numbers, man. Yeah. Okay. So manje ngibona mina ngibona ukuthi uyalichamela leli thuba. No, but it's how it is. Yazi neshaya abantu. Yazi into engisola ukuthi ishaya abantu man. Yazi abantu ba investa kakhulu isikhathi esiningi ukumaster icraft yabo. To master iart yakho. Kodwa bayalekha kwi-marketing. That is why uzofica umuntu onzima ngokucula. Engaphumeleli kuthi lo oyibhedelayo aphumelele ngoba umaster imarketing. So wena nje manje uthola ithuba lokuhlala no master wemarketing igenius mina ngigenius emarketing lapha eSouth Africa ngiyayivuma number 1 I'm the number 1 I'm the best of them all when it comes to marketing ngigenius emarketing ungahamba uqedwe umhlaba buya lana ke wena uspend isikhathi esiningi umaster i-rap or hip hop yakho kodwa when it comes to marketing uyaleka njengamanje uthola ithuba lokuthi ubambe inhliziyo zabantu uyikhiphe ngomlomo ubhiza abantu uyastripha njengomahosha lapho uyastripha lapha ubhiza uyastripha ngamapholi engabe manje uyabatshengisa ukuthi wena uphetheni ukuze kuzosukuma umuntu ethi no lentwana le ngiyayithatha njengamanje zonke izimo edlule kuzona ngizobhekana nazo ngiyayithatha ngiyifaka e-studio ngiyayimarketa ngenza yonke into kodwa wena I don't know understand into engisho ezinye izinto phela ngoba ngisho like mase la do things zasebumnyameni yabo like ezinye izinto ka drug ningi into ezenzakalayo mfethu yabo lonto kodwa kune code mfethu now uyazi in the streets mfethu you don't talk but you can show yourself yabo kodwa manje like mfethu noma ngikhuluma vele ngikhulume ngento ezingihluphayo nazo engifisa mfethu kahle nezinto egagcina zinquma kwaye wena yabo kumele ube ubheke kwesinye isikhathi yazi ngikusola lapho wena wawazama izinto zo Illuminati ilanguage barrier yakho wayikhuluma ngama codes uyithatha phi ngama codes umthetho it's a principle no bekumele uthi umthetho umuntu normal njengami uzothi umthetho kodwa umuntu ona something ayaziyo ukhuluma ngocodes ngamacodes okhuluma ngospiritual human being how we were made I'm a spiritual person man and ngiyafunda yabo zonke lezi zinto zokuthwala nani deep phakathi ngiyafunda ngazo ngifisa ngisho kuyaphakathi ngiyobona umuntu ethwaliswa man they understand that ayikho into engifuna ukungayazi man ngiyasesha nenza zonke lezi zinto abantu ekuthiwa yini conspiracy theory lokho uthi makukhulunywa ngazo abantu beyiflathele ngiyayilandela lezi zinto ngiyibheka
so indlela okhuluma ngayo ngamakhodi wara i-language barrier ngiyayibamba ukuthi hayibo le ndoda le yenzani le ndoda le ithini le ndoda le asikho-ke lapho asikho lapho asikho lapho kodwa mina mfowethu ngeke uze into mina engiyenzile i-research ngayo ngeke ungifihlele ngayo ngeke usithi sikhuluma ngenye into ungitshele ngekhodi yana ungitshela ngayo angekuthola angithi I understand amathi hamba yeah no kulungile bafo kodwa ke into engiyishoyo lezi zinto uma wena usu ready usufuna ukuphuma ezidakamizweni lezi zinto osabayo ukuyikhuluma izona eziyokukhulula lithini lakho lokusonga ugcina wakhulumanga nengane yakho ugcina wenza ukukhotheni mfethu ungenza ukukhotheni awukhuluma into straight nengane mfethu ukuze nayo ingagcinile emgaqweni wait hey baby girl I can't lie you know what I am made like this you know okay this is khuluma me nengane yakho ke yeah baby yeah baby yeah yabo nje baby I'm out of words actually I'm speechless dog ngikhuluma I'm out of words I'm powerless yabo yeah kule seme kusona I can't talk too much and I can't talk honestly baby and really nje baby uyasazi isiZulu ngiyasazi isiZulu kahle kamhlophe kunesiZulu esithi indlela ibuzwa kwabaphambili yeah uyazi ukuthi wena unamandla kunami njengamanje iwena umuntu onamandla kunami ngoba wena ukhuluma ngento oyaziyo mina ngikhuluma ngento engayazi okungenzeka ukuthi amandla onikwe wona kawazi so ingane yakho ukuze ungayitholi kulomgodi okuwona idinga wena ukukhuluma nayo. Am I lying, man? No. Ubani ongatshela ingane yakho ngezidakamizwa ukudluluyise kwayo osezidakamizweni? Yeah. Ubani onamandla lapho ngaphezulu kwempilo yengane yakhe? No one. Ngekho. Baby mfethu. Yazi nawe izidakamizwa ayilunganga. Teningi zomhlaba ziyabheda beside izidakamizwa nje. Kumele ube focus empilweni mfethu. Focus into oyidingayo. Focus ekuwena. Nakuma wakho. Qaphela abangani. Bese usiphathe kahle, uyifundise ukuthanda into ezinhle sonke isikhathi. Yabo ungakujabulele ukubona okuhle phambi kwamehlo ngale kwakweloku nje. Ngale kweimage yakhona kukufa nje mfethu. Yabo lonto. Yeah. Ngoba izinto eningi vele ibukeka kanjalo yabo sijabulisa yabo lonto kanti manje impilo enjalo ke vele mfethu yazi nawe. Khona ubuka okuhle emehlweni umuntu andisiphetho sakho sokufa izinto ukufa yazi nawe mfethu yabo wazi nokugive up futhi mobona ukuthi ngaphezulu kwamandla akho futhi yazi kushiswa indoko maningi abantu namhlanje nanini from a scratch yazi into esimple kanjani ubone uma usaqala ukuqonywa lapho intombazana oyithandayo yazi inqaba yolova mina ngiyareason like athi umuntu usayishayela ileyo nto lohlula ukudlulisa nje istress umuntu ayemthanda kuze ube manje ukhula nayo leyo so njengoba nje most yabantu nje ubona noma like sikha phezulu hey amantombazana olwabisho itimile nje bafana hey laba bangenza ukuthi ubambe ukuthi angisophinde ngithande uyibona lonto akuyona into ongayithatha kancane leyo into esuke iphahluka lo muntu eyisho ngoba vele experience into ethize yazi yamakha kwayinto aphahluka ngayo yabo umuntu okhe ngothando ngeke ayisho lonto yabo inqwaba yethu ke vele ngalapho futhi strike yabo ukuthi phela akasikhulumi ngezinye izinto futhi ngazo ke thina sabantu besilisa sibobhaka njengokuthi nasocansini sobhaka sonke yonke indawo sobhaka yonke indawo kanti kwezinye indawo wesele yabo baningi abantu heartbroken abazamayo kodwa kulokho ngisho uthola umuntu uthola ukuthi uthola omunye umuntu kodwa manje umuntu asiphele sa stress salo muntu la nginqoba manje wathanda wayinika ukuthi yazi into obokwabophela wathi la forever la ngiyofa ngilahla yazi mfethu amazwi ayabopha amazwi mfethu futhi yayinkinga ngenye indlela ayabopha nje amazwi uyibophezela wena ngamazwi akho
yabo ningi izinto ezenzeka njalo abanye ngasakhuluma ngedrug nabalahlekile nempilweni ngalokho nje mfethu yabo so phela vele impilo uma umuntu ukuthi ube nje impilo in general nje bese ngakhuluma nje ngobuhliphihliphi omningi impilo umuntu siseqondile ukuthi abe ne straight love ne straight family into yakhe iqonde yabo yeah ungenamfazi ungenamuntu okuthandayo straight naye bese noma ngenayo ingane kodwa nje ngingaqondanga ngalapho mfethu ngisho ukuthi ubhaka kanjani usudla ingane kanjani into yakhe ayikho i-social ngenamkhozi lifela lingaziwa khona yabo lontozi kuba nentombi eningi kodwa manje kahle hle ayikho ekuthandayo yabo umudlo wezingane fine kodwa ayikho emfelayo yabo eyaziwa ukuthi ayilo usibanibani mhla egulu yophelele ezandleni zakhe into kanjalo yabo nawe uyazi futhi naye yabo manje uphusha ngaloko ukuthi vele umunye wahetheka lapha walahla yonke into uthanda kasakholeli kulona once ungakholelwa uthandweni ngicabanga nalapho futhi uthando lushayayo thina mfethu yabo break uthando uma uthando mangasekho umzimba mfethu kanti udalela ukuthanda umzimba yabo gcina usuwe kuma negative things yabo kuma negative into negative gcina receive into toxic yabo ngenxa ukuthi uthando yabo what in your mind can hold it with your hands that's it mfethu idabo beziningi izinto bethu zigcina impilo mfethu so manje ugcina attractor a negative energy mfethu yabo ngenxa ukuthi manje lolu thando lolu yabo uyalibamba yabo likhethe yabo into enzeka ukuthi ingane bese akekho umuntu angazi ukuthi nawe uyakwenza lonto uthanda ingane bese uphenduke impungusho ubamba ukuthi ibambana nosibanibani lento lengane ngiyayithanda ungangiphikisa no ngeke ngahetheka mina kakhulu kangathi kwacisha kwafa umuntu that's it kuyenzeka ngempela and abantu engahlangana nabo emva kwalokho kuhetheka ngabahetha mina ngoba bafica mina ngilwa impilo zami manje wafike kwehlela kubona yabona so abantu abalimele balimaza abanye that's it kugcine kuyichain that's it injalo kugcine kufa abantu abaningi that's it mfethu injalo nje impilo mfethu ngoba phela omunye umuntu angashayeka ngalapho agcine sedrugging omunye baningi ngibabonile abanye yabona abanye basamajele yabo mfethu abanye basetshaleni ngoba beqeda ilokhu insiza zabo yabo kunamantombazane ahlala ayiphatha kahle einsizweni kanti insizwa iqedelwa uzipho yabo ombuyela nesifo namhlanje intokazi iseyiphuzweni ngiyakubona lokho imihla namalanga la mfethu yabona kuzodabu ukubona ukuthi lo ngazuse story wazinikela kumuntu wrong nina bendlondleni ophaphe ekhanda kamenzi ndabolela umuntu omemezayo omemeze ngathi uyakhala uyalila ukuthi igula likaJama lichithekile awu nina bakaMbhudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelemholo lemhlabeni impedule nina bento lebantu ngodwa ngawela kithi kwabheka uZulu awu madoda nina bendle mhlathi kamayekisa nina bakadalinyebo madoda nina bazukulwane bakaphalo madoda awu madoda nina bamakhosetiva bumnaka namamvombatane phansi engcobo madoda ngiyabingelela uZulu liyaduma uZulu liyasongoma ngibingelela nje wonke amakhosi la kufinyelela khona lo mbukiso yalo futhi ngibingelela nje kabi sancenga lo okhulumayo uprofessor ngoamkhize ngidabukale madoda kwaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingxenye lo mbukiso yalo noma lo oyuchungechunge lo mbukiso uchungechunge le how I ended up in drugs okuyingosi la silanda khona abafowethu nodadewethu abaseyidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni suke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa abantu ukuze bezoyikati izidakamizwa ngoba izidakamizwa ziyayibulala impilo yomuntu manje ziyawashabalalisa amaphupho bayafa abantu ezidakamizweni bangcwatshwa bangcwatshwa uhulumeni abazali bengazi azothi umzali unengane kanti ingane seyaphangalala ngakho ke lolu hlelo olumalungana ngqo nokuzama ukuvusa abantu bakithi bathi ke ofundayo makaqaphele siyacela abantu bejoine i-membership abanye bencindezela u-like cindezele u-subscribe button ukuze njalo manginesiqephu so-sponsor ukwazi ukuyitholela i-notification cindezele nebheli lapha insembu ukuze yonke enqeza ama-sponsor lapha lensizwe izakala umuntu ohlakaniphile bafowethu izakala umuntu okunokuningi engafuni ukusitshela khona
It's sad ke ngoba ke manje sesike safika emaphethelweni ohlelo iyabaleka kodwa mhla isi ready iyobuya futhi sizoba nengxoxo nayo ngicela lapho yobe sizothulula izinto eziningi nengicabanga ukuthi ziyokwazi ukuthi zisisize isizwe size ngisho ingane yakhe ukuze nayo ingagcineli emgaqweni njengayo ngoba eseyimpungushe nje kanje ngoba useyimpungushe ngakho ke bafowethu mina sengincenga